Niyazi bazalwane ukuthi uDavid ukusuka kwakhe ekhaya azange asukele ukuyobulala uGoliath. Ukusuka kaDavid ekhaya wayengasukelanga ukuyola empini. Kodwa uDavid wayengumalusi bazalwane, elusa. Nemfuyo ebekayilusa uDavid kwakungeyona ngeyakhe. uDavid nje ubizwa uyise ufuna ukumthuma ukuthi akamixele ukudla abafowakhe abakade bahamba baye empini. Amalanga bahamba lokubalindela ukulwa noGoliath. Mina uDavid umesuka ehlanu ekhaya uthatha ukudla uyise uyamthuma ukuthi akamixele abafowabo ukudla ngoba bona abafowabo basempini. Okusho ukuthi kuDavid ukusuka kwakhe ekhaya wayengamazi uGoliath. No Goliath abengamazi uDavid. They never met before. Kodwa abantu ebebazi uGoliath already bekulabantu babasempini okungabafo David. uDavid yena ufika as somebody ozoletha ukudla othunywe uyise. Ngesikhathi kuDavid efika akazoletha ukudla ke ngapho kuGoliath avela khona. Kuyafakazela ukuthi uDavid umabona uGoliath uyabuza ukuthi yini msabani lo muntu kangaka. Hey bathuka ke bafoka David uthi wena mana lo muntu uyahlonishwa lo muntu kadabula labantu. Uthi uDavid hey ngiyazi mina ukuthi ngibuya kuphi. Ngamanye amagama uDavid bekamtshela ukuthi le ngikubonako manje kungiGoliath kimi it's nothing. Mina ngibuya ukubulala ibhele, mina ngibuya ukubulala ingonyama. Lokho enikusaba nakangaka mina ngeke ngikusabe, mina ngazi inkinga ezinkulu. Uyazi kuyenzeka ukuthi unqoba inkinga enkulu kodwa abantu bamangala ukuthi uyinqoba kanjani. Uyinqobiswa ukuthi kukhona enye inkinga owayinqoba before, wakhona ukuthola amandla ngayo. No David kwangekho lula ukuthi amdefeat uGoliath ukube bekaqala ngaye mhlawumbe bengeka khona ukumdefeata. Kodwa the strength sika David sokubulala umuntu osatshwa nakangaka ngoba iBhayibheli phela liyasho ukuthi uGoliath wayemboza ubuso evala umzimba ngensimbi. Kodwa ke the strength and the ability sika David sokudefeata uGoliath sibuye kule previous battle ukuthi kunempi abuya kiyo wayinqoba ngoba impi oyinqoba namhlanje ikunikeza amandla okunqoba impi ebuya kusasa. Ngoba kuphela kwempi oyinqobile namhlanje akusho ukuthi inkinga bazalana ngeke siphinde sibuye. Inkinga zizofika but you need to have the strength and the ability yokuthi mina ngibuya ku divorce le nkinga engibhekane nayo manje nayo ngizoyinqoba. Mina ngibuya ku unemployment this engibhekane nako manje is nothing because kunezinto engibuya ukuyoyidefeata kunezimo engibuya kondlula kizo nalesi ngizondlula uma ngikhona ukudlula entweni ethizeni nalana ngizondlula. Nawe kule nkinga obhekene nayo buka ukuthi unqobe kangakanani empilweni yakho. Lokho ubukane nako manje uGoliath obhekane naye manje ungakhohlwa ukuthi mncane ukudlula kule nkinga obuya kiyo. Kunenkinga omunye umuntu ayibuke ukuthi this is nothing. The reason uma ibuka le nkinga ukuthi because ngibuya mina ukuyobuka inkinga ezinkulu kunaloko engibhekane nako manje.